Ngizongakulungela. Ya. Abamoshwa abantu. Kanjani sibani ingane encane phela. Ayikwazi ingane encane sibani. Ngane ngomzimba. Ngane. Sasibani asikwazi ukukhuthaza izingane ukuthi ayigange sibani ukuze nazo iboshwe banathi saboshwa. Mina ngithi ayigange ukuze zenele. Ngalokho ehlukumeza abazali yabo. Manje mana sibani angithi egangeni kwazi into eyenzekayo le ethi zigcina ingasakwazi ukuthola imisebenzi zingasasizakali ingasaphili ngoba kuthiwa ine criminal record zona ifuna ukwenzani angithi sibani phela ilento wena ufuna ungene khona wena ungena wena ngokuyala lezi ingane uma ubhekana sibani ngayala ngithini nje siyaxoxa na ungayiyala uyitshethi bafethu ubugebengu abusisi mina ngithi abahambe bozwa phambili anawo nje imoto nje ongazi uyishayela ufunda ngenze ukuze uyishayele waya esikoleni zakufunda azenze lokho ezikuthandayo abazali bayikhuza nothisha bayikhuza nobhuti manje ungakhuza uzuthini ha sibani angisazi mina mana kwawana nje ubugebengu bakho ngangikhuza ukuthi phela sibani mana ngithi makwenzeka ngeke ngikukhuze ngisho ungibona ngathi the wrong unginandaba mina nalokho sibari mina mfethu ubona ngothi pha usho sibari zoboshwa sibari yeke into yenzayo ngeke awungeke ngikuzwa ngothi mina power sibari power ubugebengwini yeah angani ngishiphe la eParliament kunobugebengu obukhulu so sibari uthini indaba yonyazi ngizwile kuthiwa unyazi ade ningicinga nalo nangangithola lathina lathina la caso phela lapha ngithole ngaseklinini mana sibari unyazi ladina ukuze lo ngitholanga mina kusho enginamanga ukuthi ngithole labaseleka ke mana sibari ngeke ngingene enkingeni mhlambe ukuthi manje phela lo ngicingile unyazi mhlambe ngigcine sengidliwa uthayela uthi hayi naka into azange ngitshela ukuthi sobe senza njani nawe uma ngasediniwe bo yini efuna ngizokwenza njani ya phela uyabaseleka yabo uyabaseleka abantu balifuna unyazi bari balifuna khona lobi akungcono ngoba idrad yabona unyazi bethu una njengoba uthi wena akukhulunywe ngey'ngane yabo ilona ongakhuluma naso ke ngane ngendlela yalo nalo yazi njengoba ekwaziwanzima sibari ngiswa kahle sibari kodwa imfihlo into engangiyithola imfihlo ama-26 phela masibari phela kwafanele sikucobhoze sikubhale yabo sikucobhoza anti yabo mina ngibhale fanele ngiqale ngibhale sikubhale la ucotshozo ukuze nami bese ngithola imfihlo uyiphoyisa sikucobhoze la hayi lokho kwethathu yabo lokho ibhala njani igobhoza kanjani kuyanamathiselwa ayisuki mina ngase ngife nje ezulwini uyobuzwa ngale nto kuthiwa yini lela uba mana ezulwini angikhona mina ngemndenini wakithi emndenini wakithi ubuza ngibone obaba omkhulu bakho bethi wona wafunge nje sakushunge nje uba wasewenze nje uyothi phela koyimoya ezulwini akuyi umzimba wami kodwa umzimba khona la bezokukhomba khona na umzimba bawukhomba phi la ngushe khona babona ukuthi siyawazi basibone obo kodwa uNkulunkulu umnikazi omzimba uyawufuna umzimba uNkulunkulu ubaba wakho phela umabonga uNkulunkulu wakho kodwa umzimba ufuna ungenje umabonga mawufaka qala umabonga umshiya lana mayisefikile kodwa uyofika ucela umzimba ungenje wena uzolapha komkhulu bakho lo sanazi inkomo yabo nje sibani lento sibani man usho ezulwini nakhona kulingale kumhlaba ngale kwempilo kuluswa neinkomo kuphi umhlaba sibani
njengoba ungamagumba amane yazi wonke umoya umuntu uyakubo ya hayi lento lokhu nisethuza hayi lento sinithusa hayi sinithusa le nhlabathi yabona lapha umzimba uyelwandle yabo umzimba yakhe ilwandle yabo amagagasi hayi ilwandle sibari manje bana uchaze kahle sibari uma kufa umuntu mayefa kwenzakalani uchaze ngiso ngiyakhala ya mazalwa amaSulman ajabula yakhala amaSulman usefile umuntu manje kwenzakalani umphefumulo wakhe wenze njani ukuzwa yonke lona inyama yakhe umphefumulo uyakwaba kubo ngomphefumulo wakhe ya ngathi wena njengoba uzalwa ngamabonga ya emakhehleni kwamabonga mawufa kuqala ya bese kuthi ke inyama iyodliwa izempethu sibazi awazwa man wena wazwa uyakwazi lokho mzimba ukuthini ukuthi kanti mawufa ya lo mzimba wakho ya umphefumulo awungeni phansi uyasibuka isidumbu umphefumulo yazi ya uthi kade ngihlele entweni kanje entweni embi kanje 26 yazi ngigebengu nje no uyabona nje ya bese izisuka umphefumulo ngesikhathi usongcwatsha umphefumulo usehamba-ke siyala kuhlala khona abakini yabo ish umphefumulo hayi umzimba lokho nalokho omotshana yakho kushiya phansi ya phansi wesibona ayizibala ngiyayizwa le shumayelo mina wangathi uyashumayela manje uthini ngale party ethi njengoba uyibhalele 26 lo ubhalela ya uNkulunkulu uyofika uthini kuye ngale 26 obhalela angimazi noma sobonana kodwa masibonana phela ngosho lokho akushona ukuthi ngasibhalela nje uyothini ethi wawiqophelana umzimba wami wangangikubolekile athi umzimba kiyo wakho lo mzimba ngithi ukwabani yona ngani lesikhathi sokuxabana khona hey kantoni lethwe amaphoyisa la sengiboshiwe kulecala manje ethi ukwabani la othi ukwabani nomzimba owakhe phela umzimba wakhe uhlalaphi yaNkulunkulu angisezwazi uyanihlaphi sibali phila kuwe nje yiwa sibali bukala ngiyaphefumula mina ngedwa sibali wena baba wakho angithi mabo ya lo uNkulunkulu ubani mkhulu wakho wasibari papayo uyakubona yazi